Yebo sawubona. Yebo sawubona. Sengivele ngenza impilo yalula kakhulu. Yabo? Sengenze nje impilo yalula kakhulu. Inamba yami sekuqala yona lapha kwiprofile yami. Ngenze nje impilo yalula kakhulu. Ngenze nje impilo yalula kakhulu. Qala inamba yami kwiprofile ukuze ungeze ulibele udideka. Sengivele nganisecurisha ke manje. Ngiyazi kodwa khona abasazodidisa bakwenze lokho. Bafaka imali. Yabo. Kodwa bakhona abasazodidizana bewulalela u084. Ngizobona bakhona abasazogijima bawuvula u084. Uyangizwa? Bakhona bala basazodidisa bonke bedidisa bethi bawuvula u084. Uqake sebefunani ko084 ngoba mina yami inamba ithi 0720216423. Ngaye ngasho ngelila ngathi ngila eThekwini ofuna siphuza kasho hlangana siphuze. Nasukume ngathi niyafuna hayi ngiyeza Puthini bo uNkulunkulu wami I'm coming. Nafika ngoba nikaze nafika abaye basebeqamba manga Puthini ngeke ngafika. Angazi njani bodwe amanganga. Ayikho yonke phela lento umuntu ayishoyo. So inamba yami silapha ke kwiprofile akasekho umuntu ozothi ngiqoliwe mina Puthini akasekho. Namba yami ithi 0720216423. Akasekho umuntu ozothi ngiqoliwe mina Puthini. Akekho. Lozothi ngiqoliwe ke manje ayobe yangibhedela. Namba yami njengoba ilapha kwiprofile umuntu ozothi ngiqoliwe mina kusho ukuthi uyangibhedela lo muntu uyangigangela qobo. Usuke ngigangela qobo. Yeah, sengifake kwiprofile yami. So umuntu ongakhama nestory esethi hayi manje Puthini njani nawo sengibhedela loyo. Yabo. Usuke ngigangela lo. Umuntu ongasuka ngiqambela mangathi skemela mina uPuthini ngo084 angwazi. Ngwazi u084. Lungile. Ngicela ukuthi kusasa ekuseni. Kusasa ekuseni. Why wena Puthini uvela uvala live abanye sebelahlekile ke njengoba ngiedithe kanje iprofile ngafaka inamba yami. Badukile kabaningi ke manje abazi ukufanele beshonephi. Omunye uthi haya uPuthini omunye uthi akusiye 0720216423 akayazi nenamba yami. Into azomsiza save inamba yami ukuze ungeze uqolwa save inamba yami. Kuba lento yakhe ungabi nayo inamba yami uzoqolwa noma awunayo inamba yami. Inamba yami ifuna uyisave nje noma kuthiwa konakelela uthi uyisave ukuze maqhamuka umuntu esethi uyakufonela esithi mina. Sanibona njani? Hello. Ngiyaphila malume njani? Siyaphila. Yebo, ukhuluma noSiphelwa Dlamini. Yes. Yebo, sinenkinga lana yazi. Yeah. Sasholo umamncane wami ngo-2015 sathola ukuthi namaphathi omzimba wakhe awekho emzimbeni kodwa kwabangazi ukuthi umuntu oshonele engozini yemoto.
meshona udriver waleyo muntu leyo akasekho akatholakali kwakuntshontshe imoto yasejaldini la esebenza khona uzama ukusinqamulela nje isitori sami Okay. hamba isikhathi-ke sekumele kufike lezinto lezokuthi kungcwatshwe kwatholakala ukuthi amaphathi omzimba antshontshwe umama wami ngizalayo. Mana kusho bani lokho? No, yimina ungufakazi wayo yonke leyo nto ngoba ngisho ekhaya ngoba ngangihlala khona eMpumalanga. Mana ncane siswa mana ncane. Ngithi mina ubani owatshontsha amaphathi wabona ubani etshontsha amaphathi omzimba? Umuntu owatshontsha amaphathi omzimba futhi uma wami ngoba wakwazi ukuwangcwabela. Mana siswa mana ncane siswa ungatatazeni futhi ungaphatheki kabi ngizokumisa mina ngifuna iqinisa nithi. Yes. Wawukhona wena etshontsha amaphathi omzimba. Angithi wena uthe mana ncane uthe wena umuntu okhona watholakala umuntu wakini esengozini yemoto kodwa izicucu zakhe zomzimba sasingaphelele. Usuthi wena umuntu owatshontsha izicucu mamakho. Umamakho okay mina nangcwaba umuntu ongaphelele umamakho angcwaba umuntu ongaphelele. Umama unethule engazuthi lengane lahlala khona. Kahle kancane mana ncane seswami mana ncane seswami. Anglwisi. I want to get the fact in your story, you understand? Yes, ngiyamisana mina ngilwisi ungaoffendeki futhi angikumisi. Ngithi mina kuwe uthi wena uma wakho wathatha izicucu zomuntu ongasekho emhlabeni wayithathela kuphi kwi-accident? Cha bhuti wasesekhaya lapho kuzoba wamsika phathe ebhokisini wathatha izicucu zakhe. Cha wanqaba nalokho angithi kwa-forensic ibhuti kuyaye kufuneka ukuthi makushiwo kuthiwa yena kunezinto ey'shodayo amaphathi omzimba. Uma wafika nawe ekhaya wathi nazi izinto ey'shodayo zomuntu zesidumbu. Uma omalume sebethi bayalwa bafuna ukuthatha leyo ngubo enamaphathi akhe omzimba nakhona bembuza ukuthi uthole kanjani ngoba phela isidumbu sishile isidumbu futhi kuthiwa sicuye wena usukuthathephi lamaphathi omzimba. Wathisa umalume bami. Yeah. Uma ebalisa omalume kwanqaba ukuthi lezi zinto zigqitshwe kanye naye ebhudini njengoba kuyena muntu wayesekutholile Seku-right in the ato leyo. yayiney'cubu zomzimba eMpumalanga. Ba. Oh, now uyahamba. Mane le. Yebo. Okay, akulungile. Hamba. Yeah, mana esiswami. Ubani lo avelelwa ingozi kini? Owavelelwa ingozi umamncane kimi. Umamncane wakho avelelwa ingozi yemoto. Yebo. Mayevelelwa ingozi yemoto mabeyolanda isidumbu sakhe amaphathi akhe omzimba ayengaphelelanga. Ayengekho futhi nakhona kwakusho uhlangothi lwephathi la okuhlala khona ipassenger. Udriver akushanga ngakuyena yena futhi wayeshe uhlangothi. Umamncane wayeshe uhlangothi engozini. Should kwakuyingozi yayintantisa igazi nje lo nomamncane wakho wayeshe nje olunye uhlangothi. Yebo mhlawumbe ngasazi ngoba mase bechaza uma mhlawumbe babesho ukuthi na into yokucisha mhlawumbe ama fingerprint abantu abazame ukumbulala. Mana kancane siswami umamncane wakho abulawa abantu. Kuyinto ecishe ifane naleyo ngoba Mana siswami lalela ungangikhuluma entsumane asivumelani ungitshela into eqondile ngqo ayikho into ecishe ifane kuwena ukuthi umamncane wabulawa ngabantu yes noma no ento cishe kufane maybe what ayenzeki leyo nto le angiyixoxa into engu maybe mina siswami ngixoxa into en effect. Ya ngicela uqondise ulimi lakho mangikubuza ungathi kuba into ekanjalo ungangitsheli into ekanjalo mina ngicela ungitshele mangabe ngithi kuwena umamncane wakho abulawa abantu uthi yes mangithi okay bambulala wase etholakala kanjani ungilandise kanjani yabo mangabe ngithi bambulalela kuphi ungitshele ukuze mhlambe nganilelela nje umndeni ungitshele ukuthi okay lapha kule ndawo kunama CC cameras
khona okunye ningawuthola khona yabo kukuningi ongagcina kusizile mawukwazi ukuphendula umbuzo. Yebo, ngiyaxolisa malume ukuthatha izinto. Khululeke. Uma mncane wakho abulawa abantu, yes or no? Yebo kunjalo malume. Yini imbangela ukuthi abulawa abantu? Babe nenkinga phakathi kwami nomama ongizalayo kwaze kwaboshwa indoda yakhe. Mana kancane siswami, mana kancane. Umuntu obexabane noma wakho ukuzalayo uma mncane wakho. Lo ngasekho emhlabeni. Mana kancane seswami, ngifuna ukuqondisa la. Umuntu obexabane noma mncane wakho. Uma wakho, ngoba your biological mother uyena obexabane noma mncane wakho. Yebo. Bebe bangani bobabili? Babanga lezinto zasemakhaya ukuthi umama uthanda abantu kakhulu. Mana-ke kancane, linda-ke kancane. Ekufeni kama mncane wakho, wayekuphuma wakho. Wayekhona, wayazi ukuthi uma mncane wakho uyabulawa ngale. Yebo. Abantu ababulawa uma mncane wakho babethe ngoma wakho. Yebo wayethe ngomama. Kancane. Yini oyaziyo ethi uma mncane wakho uma wakho akhokhela abantu ukubulala uma mncane wakho? Yini onayo tangible mhlambe onayo engakhonda imfana ngilelele kakhulu ngodaba lapho? Yini onayo ephathekayo? Not accuse but yini onayo? Yebo ngiyabonga umbuzo wakho bhuti. Ingoba wathi maqala umama behlala nendoda eyakhe mamncane wami. Yeah. Wayehlala indoda umama wabopha indoda yamamncane wathi dliwe ngudane emphakathini. Yeah. Yavalelwa indoda u3 days. Kanti kuwona 3 days kuzobanjwa umamncane wami endlini kube umuntu obulawayo. Indoda yathi ubanjwa ubani? Obani abambamba ngaphathi endlini umamncane? Kwatshotshwa imoto yasejardini. Itshontsho ubani imoto seswami wait. Ngicela ungabi le. La singumuntu la phakathi kwakhe noma wakho. You understand? I want to get to understand ukuthi uma wakho wahamba kanjani ekuthenini ahlale phansi, ahlale nabantu abayobulala umamncane wakho because wena uthi umamncane wakho wabulawa. And aqalanga lapho babe kade benombango noma wakho. Uma wakho kokuqala wamfakela abantu kokuqala ukuthi bemshaye umama bemshaye sangumbulali. Wangafa lapho. Yila sebembulalela khona emotweni ke manje, right? Angisho? Yebo bhuti kunjalo. Okay. Kukhona mhlambe wena owukhona noma wakuzo ucingweni uma wakhe exoxa nabantu ebonga ukuthi sebembulela umamncane. Cha akukho kodwa kwaba nekholo yokugcina kamamncane ezoshona ugogo ufakazi ngoba yimina engaze ngathatha ifone phakathi nobusuku. Umamncane wakho before ashone wenza ifone call kuwe. Yebo wanikezwa ifone shuthe ifone wathi mama ngiyafa udade unomvula uyangibulala ungithumelela abantu endlini kuze ngihamba ngemoto yomlungu ni-check amakhamera omlungu ngoba kunamakhamera la ngisebenzela khona. Oh shit man, before afu mamncane wakho wafona efonela wena man, wafonela wena memeza umama umzalayo ugogo wathi mama ngiyafa ngibulawa umntanakho. Kunjalo nje. Okay right siswami, wena ungaphi nendawo siswami? NgiwaKaNongoma mina ngokuhlala kodwa kuyimanje ngitokozela lapha eThekwini ngibheka amatoho eThekwini. Ngiyabanga. Manancane siswami. Okay. Kancane nje siswami. Okay. Alright. So le information suwe wayini amaphoyisa? Ngizamile bhuti ukuthi ngize ngingenele ngisho ukuthi uleleni ngoba manje kwafana ukuthi ngiyadlalwa sithuleleni ngiyakwazi ukungisiza ngoba into ekude iyakuMpumalanga. Bachitha bathi le ngento yakude yakoMpumalanga. Kude nithina sidla. Okay. Ngachithwa nje kanjalo. Okay. No siswami lalela lana siswami. Ngeke ngize chithe bini uyezwa. Inamba le afona kuyo mama ekhala ethi ubulawa uma wakho.
bebobheka beconfirm laphana kuma lokhunjeni kuma camera remote yasemsebenzini usayisebenzisa leyo number angazi ngiyacheckela kodwa nomlungu kahle kancane siswamana kancane mana sungixubela indaba ngithi inamba le owafonelwa kuwena umamncane ethi uyafa ubulawa uma wakho isakhona leyo number noma inamba uyayikhumbula yini le ayefone kuyo angisho inamba kamamncane ngisho inamba yakho ngqo ukuthi kusayinamba eyodwa yini leyo isebenzisayo cha akuyona mntakababa akuyona iphi leyo number leyo usayikhumbula leyo number uthi bithini ngoba mawuyikhumbula leyo number singayithola leyo phone call ka Vodacom seswamana kancane manje usukuzenza isitaba noma umuntu omdala ongalaleli ngithi inamba ayazini leyo Nkosiyami fanele ngishonele ngithethe ngene the question is simple mawube u0720216423 ngiyawazi waye ngifonele kuona noma le number bengiyisebenzisa kule phone it's easy because ngisho na mhlawumbe abanye ungacatha abakusizi kanti your information is still having loopholes you understand cha kude anginayo inamba ngisayazi yango-2015 wabulawa nini umamncane wakho ubulawa ngo-2015 okay siswami yazi mina siswami ngizokwenza njani ne uzothatha le record le ngiyifakela amaphoyisa lawa adila nge-high crime yabona azokhona ukuthi alandelele lo daba lakhe yabona iSIM card mangasayisebenzisi ifoni oyisebenzisa kuseyifoni eyodwa noma sengishitshe ngiphathe iPhone manje kulungile siswami khuleke ngizozama ukuthi ngixhumane namaphoyisa yabona wena uzosho angiyacabanga azobheka ukuthi imapha ama date la umamncane wakhe ashona khona la afona khona then that's where besokhona khona ukuthola yonke into icala libolisi swami but I promise you uma wakho uzoboshwa yebo ngoba udriver lo bhuti angazi noma bengasaqhubeki bengaqhubeka yini ngichazele mhlambe kabanzi ungabisachaza le information esenginayo isiningi kakhulu likhona icala elalivuliwe ngo-2015 ngokusha kamamncane wakhe eshele emotweni yebo lavulwa icala kwaba nobukhonyonyo umama benza waclaim imali zezemgwaqo kuthiwa yini amalokhungane wathi ufele emontweni kodwa nomlungu lo watshotshwa imoto umlungu wahamba olivula icala lokutshotshela imoto yakhe eJardini kwaphela kanjalo nje kwaba ubugebengu nje kwaphela kanjalo nje ngecala lomlungu uma wakho usaphila ngithi ukhona uyaphila kuyimanje befuna i-affidavit ekhaya mhlambe last month yokuthi sekumele ngicela ungiphi inamba ama wakho manje la WhatsApp okay bo nizokusendela manje okay ngiyabonga sendele manje yebo yo bese uzothi wena avalwe iHot City avalwe iHot City iHot City ayindawo okay angifayela inamba le okay ithi ngihambe ke manje ngihamba manje